Wengenza ukuthi nginibekele namukele kuzonke indawo la kuzofinya khona le video kama ngumsizi aka Inkosi yo-Admin. Noma uqala ngena kule channel qinisekisa ucinezela usubscribe uthola zonke indaba ezishisayo kuyona ke le channel. Iyashube umsakazo Ukhozi FM uzimiphi zimdola biyela kanye nomculi kaMaskandi igcwama elisha lokuze emva kwesigameko esenze kwi-Mother of All lapho khona uzimdola lapho khona igcwama elisha iMichael stage waze wathi fuseka kwaba nezikhulumo eziningi ezigudleni zokuxhumana abanye besola uzimiphi zimdola biyela ngokuba ke lihlaza abanye besola igcwama elisha ngokungasiphathi lo msakazo Ukhozi FM ungaconse phansi kubalandeli bakhe usevele lo mculi kaMaskandi icala lokumehlisa isithunzi esidlangalaleni kanti nencwadi abameli siyithunyelwe kulo mculi lapha anike khona ke izinsuku ezingu-30 ukuthi enzeke ivideo public exolisa ngakusho ke kwinhlaka production. Kuleyo clip igcwama elisha laveza ukuthi lona alisiphapheli kisinqa elisazi ke ebumnyameni. Wengenza uzofisa ukuthi ke izovo lwakho nombono wakho uthi wena ucabangani ke ngalelo daba hlangapha kwi-comment section. Mina ngumsizi aka the King of Admin.